Uma uphuza wedwa ungabangiswa umuntu. Hawu. Usho ngoba Hey wemadoda, libe lotshwala ifriji iwele phezu kwengane lapha endlini. Kawu ubhiya wami awufanga. Indaba kabhiya khohlwa iyona awungeke ubhiya wami. Khohlwa indaba kabhiya. Yazi laba abantu impela hayi. Balibe lokukhalela undaba abhe engabakhalela ingane. Hayi laba bantu hayi abasile abanye abantu bantu. Hayi. Ngeke ngiyahamba mina wembabona. Yazi madoda la emhlabeni libalulekile iphupho. Uma umuntu kumele ube nephupho. Kunjalo. Mangakubuza le mfowethu wena yini iphupho lakho? Hayi kulula kakhulu mfethu. Iphupho lami nje ukuthi ngenze yonke into engiyifunayo emhlabeni, into engiyithandayo. Uma ngithanda ukuyogroova, ngihambe ngogroova, uma ngithanda ukuhamba ngibuye ebusuku ekhaya, ngibuye ebusuku ekhaya. Hayi ngikuzwa kahle. Manje wena uthini? Hayi iphupho lami mina li-obvious. Mina ngifuna ukufana noMseleku ngibe ney'ntombi ey'ningi ngikwazi nje ukuthi ngishaye iy'ntombi nje isikhathi esiningi nje. Iy'ntombi kahle hle zibe ningi. Ehhe. Hayi cha, nami nginalo iphupho futhi awami maningi ke madoda. Kodwa manje nginombono la madoda. Ya. Mase sihlanganisa amaphupho ngoba unephupho nawe unephupho nami nginawami nabanye abantu abesiphila nabo emphakathini banamaphupho. Nisho ukuthi ngeke sawukhanda umphuphe nje kube nomphuphe nje esiwukhandayo sisodwa. Hayi engathi ukhuluma kahleke le ndoda. Hayi sekuyisikhathi sokuthi mhlawumbe sizakhele umphuphe wethu straight impela. Nami ngiyayibona le nto. Uyayibona le nto? Hayi impela ngathi right kanje. Manje wena uthini mfowethu? Khuluma iqiniso-ke lapha. Ngeke sizame ukuyakha le mphuphe yethu sibone ukuthi ayiyini phambili. Ngoba miningi imiphuphe esinayo. Hayi mfowethu, ke sibe nomphuphe nje. Hayi, washaya. Sazi ukuthi lo wakhandwa insimbi. Amaphuphe. Mfowethu. Angithi ngihlanganise enye ingane la mfethu uma sefike ngikhulume naye amazwi amagama ayabaleka nje mfethu nje ngisathi nje amazwi nje awahlangani mfethu. Eyi, kazi ngiwasaba kuze kube nini amantombazane. Eyi, usenkingeni-ke wena. Mina ngiy'bamba kangaka iy'ngane ndoda. Eyi, usengxakini ngempela-ke wena. Angizwanga-ke? Ngithi mina ngiyayibamba iy'ngane, umuntu wazi iy'ngane, ngiyayibamba iy'ngane. Hhayi ngathi sidinga abakhulu-ke la isadingi mina. Abakhulu Ubamba iy'ngane. Abakhulu kanjani? Ubamba iy'ngane wena. Ngiyayibamba iy'ngane. Umuntu wazi. Ngamanye amazwi njengoba kuhlezi kuney'ngane ey'banjwa ey'hlunyezwayo kusho ukuthi isuke ibanjwe uwena. Hhayi akake sithinte abakhulu mhlawumbe ibona abazolungisa. Abakhulu abawobakho manje. Manje pho uma uthinta abakhulu wakhuluma ngefoni kanti usho baphi abakhulu? Ngisho amaphoyisa phela ngisho ukuthi ubamba ingane wena. Ingane ihlezi itholakala ihlukumezekile. Amaphoyisa phela uma ubiza amaphoyisa Hawu, usho ukuthi ukubopha uyadlala lokho. wena. Hayi mina ngisho lokho angisho lokho ukubamba lokho ukubamba iy'ngane. Ngisho enye indlela ukubamba. Uyibamba kanjani? Ngisho kuyishela zizamukela uthando lwami, hhayi kuyibamba. Eh aloqonda ulimi ndoda la emhlabeni ingane ziyahlukunyezwa. Uma uzothi ubamba ingane, angimfuni kabi umuntu obamba ingane. Ngokubopha ngampela. Angifuni ungiphahlakele. Anginawo umuntu walento yakho ukuthi mhlawumbe uyaqonda kodwa ungazi ukuthi ubamba ingane. Tshele mina lokho, kusho ukuba kumina lokho. Ungiphahlakele. Hayi, asopha. Weshe, nihleli la niphuza ubhiya. Abantu sebenza i-TV lapha endlini. Hayibo. Hayibo. Endlini obaba. Angazi noma mhlawumbe amaphara lawa agcwele la endaweni. Eh amaphara madoda. Hayi bafethu yazi sivelelile. Hayi kodwa akhululeka nkabi yami ngizobabamba. Khululeka. Okay, Ngizobalandela kancane kancane ngizobabamba. Hayi khululeka ngizobabamba shame. Ngizobabamba. We, sebevele bentshontsha nane-radio-ke manje lapha. Hayi, Hayi, hayi. izinto zakho lapha wewodla. Imali. Yabona into engangisho kodwa sifanele kulungiswe izinto la endaweni. Kuseyibo labo bantu. Seyibona futhi akukho okunye. Baze kanjani ukuthi khona nane-radio lapha endlini? Sabadubula. Inkinga le kodwa akhululeka ngizobabamba. Hayi, Ngizobabamba mfowethu. Ngiyakutshela mfowethu. Hayi ngizobabamba sokhulu. Ba-first bang. Ngeke gcine bona labafana ngizobabamba. Bagcine bona. Hey, abagcinanga Yini manje lakho futhi? mfethu. Kuthiwa ngisho umkakho uqobo bamsebemtshontshile bahamba naye. Kaze njani? Bantshontshe ngisho umkakho uqobo manje bahamba naye. Hayi bo, nayi inhloko. Waphuma naye, hayi kodwa-ke Bazoqeda lapho. kodwa le nto lena isuke emuva. Kusho ukuthi naye fanele ngimlandele ukuthi uyenza kanjani ukuthi ahambe nabantu angabazi. Kodwa hhayi khululeka nkabi yami. Namanje ngisakutshela, ngizobabamba. Ngizobabamba la bantu laba. Ngeke kugcine bona. Ngiyakutshela shenge, ngizobabamba. Hayi, amaphara. Wey, ngisho efrijini sebevele bantshontsha ngisho ugologo wonke athi usefrijini lakho. Ugologo. Bantshontsha ngisho ugologo manje akusekho ugologo lapha efrijini. Ah, Uzophuzani-ke manje? Ngiyakutshela impela. Uzophuzani? Wemfo wasoGoli lana, ngicela ungicebise njengendoda esithe ukukhula ukuthi ngifuna ukuvusa umuzi kababa lana. Awungicebise njengendoda nami esithe ukukhula ukuthi kwenzeka kanjani esimeni esikanje. Ya, ufuna ukuvusa umuzi kababa wakho. Hhayi kulula kakhulu-ke wedondo. Ukuthi wena uvele ucuphe i-alamu ulibeke egcekeni lwakho, uthathe ifoni ucuphe i-alamu ulibeke egcekeni lakwakho, uyovuka kanjalo umuzi wakababa wakho. Hawu, kanjalo nje mfo wasokhulu, kalula kanjalo nje ndoda. Ya, kunjalo nje ndoda, nami ngavusa kanjalo, uvuswa kanjalo umuzi. Ayi, isimanga le nto ongitshelayo ukuthi kuvuka kanjalo umuzi, ayi inkinga le. Yabona mina madoda, izinto zakudala, ulimi lamakhehla nezalukwazi, angiyisebenzisi mina leyo nto. Kufana nokuthi kuthiwe ungasigqoki isicathulo esisodwa ngoba ubaba wakho uzoboshwa. Meganga kanti akumele naboshwe ngoba phela umuntu ogangayo uyaboshwa. Le nto le ifana nokuthi kuthiwa ungahlali endleleni uzomila amathumbu. Ihlanganaphi leyo nto uma usuthi uyayibhekisisa nje nawe uwena uwumuntu. Kudlalwa ngathi nje esidala hhayi ngeke badlala ngathi abantu abadala. Lento ifana nokuthi kuthiwe ungasigqoka isigqoko endlini. Ungahlala noma usigqoka isigqoko endlini la kukhona oku-right khona kungekho nanomoya. Ngoba emgwaqweni uthi asigqoke kushaywe nawumoya kuphishwe nawumoya siwe phansi isigqoko. Yila ku-right khona impela ukugqoka isigqoko la endlini. Bese kuba khona lento futhi okuthiwa ene ungayixoxi ngalwane emini ngoba uzomila impondo. Kanti ngiyisilwane mina ngizoze ngimile impondo. Isilwane phela esimile impondo. Uyazi-ke isini sami lesi Bathi abantu esangakulungela iy'moto. Hawu, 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 yabona nje ukuthi abantu banjani. Izwani nje abantu madoda. Hayi. Azokuhlanyisa ka yabo. Ahle kushukuvele wenza into yakho ke. Ayiphule ikhanda lofa. Sishaya inhloko ba. Ah. Lofa yakukhafulela. Bathelani. Wena ukhopha mina. Bathelani uzokuhlanyisa. Kuyofiksiswa kusala abafelokazi. Bathelani. Yakusho bathelani. Ekasathane khosobere ngithi khale mthwebhe. Ekasathane bakhonere ngithi khale kulofa. Yakiswa banelami. Khale wase yabadoda ipheli. Yakiswa banelami. Khale wase yabadoda. Hello. Yebo. Njani? Hey siyaphila. Ya, hey wendoda ufana nje impela umuntu uxakeke kabi kabi la. Hey sijaha abantu la basidubula Yini ngebha. saze la sinabaleka ngaka nje nibalekela ucricket. Lo muntu udubula ngocricket. Hawu, kanti ucricket. Ucricket lo ubalekela. Ah, wenze sengitshela udodo. Hey wendoda. Hey. Uya, usalubhaleka ucricket. Sesibaleka, sisatshisa ngama cricket. Hawu cricket. Ah, we madoda ungazazi ibhamu kuyahluka. Ah, Yabona, uyabona. yabona kabuyami. Kulungile mfowethu. Sure. Sure. Hey, wewe wedla makhelwane. Ayisixakwe izifo la emhlabeni. Yazi ukuthi uvika lesi, kuqhamuke lesi, uvike lesi, kuqhamuke lesi. Hayi, angiyazi mina lento. Hayi kunzima ndoda, hayi uzona izifo ixake ngampela manje. Hayi. Hayi kukhulu. Ngibuya emtholampilo madoda. Kuthiwa ngine-human papilloma virus. Awukahle ndoda, wafela sigibela ngendaba nje, wangangqongqoza, wangasibingelela, kwenzakalani ngawe? Wenzani lo? Hayi nami uyangimangaza impela. Wenzani? Shwele madoda kaxolisa. Cha ngempela Dondo, kwampela emzini wenye indoda awungeni kanje. Usungakhulukudela-ke kwakho, kumele ube nama-manners emzini wenye indoda. Ngiyaxolisa Wodla. Kodwa nawe Wodla ukungene kwami. Ukungena ngathi nje ungenela emgodini ngiyithulele ngingasho lutho mina. Imani madoda, imani. Le ndoda ngathi iza nendaba ebalulekile la. Awusho ndoda kuthiweni esibhedlela? Bathe odokotela babengixilonga. Bathola ukuthi ngine-human papilloma virus. Awutshele mina-ke mfowethu khona ngizotshela abelungu. Hlobo luni lesifo lesi okhuluma ngaso? Ngazi nami odokotela bathe babengichazela nje lavele laphithana ikhanda lalahleka vele ngangazi nje ukuthi simo sini sifo sini esabashoyo. Ya, kodwa mangithi ngiyayihlaziya lento le ngathi nokuphapha phakathi. Hayi nami ngizwa kanjalo. Engathi isifo esihambisana nokuphapha lesi. Usisizeke ndoda ungasitheleli ingane isifo. Hawu, kahleni madoda, nithini manje mina? Hhayi sisho kanjalo impela, akujiki nje futhi. Kunjani uDon? Ngiyezwa ukuthi lapho uyangidinga. Hhayi ngizofika khona manje-ke. Wena owabona uNyazi. Hhayi kulungile-ke Dodo ngizofika ngokukhulu ukuphazima kweso nje ngilindele mfuthu sengikhona lapho kuwe. Kunjani Don? Angathi udangele nje. Akuhambi kahle, nginenkinga la. Kwenze njani ngiphuthume Donda yini? Ngizokutshela nje mfowethu. Namhlanje ngithe ngishela intombi yathi ayisebenzi indaba yomuntu onganalo ikusasa. Eyi, manje angazi lelo kusasa mfowethu noma ngisazolibona. Kanti nasesibhedlela mfowethu bangitsheleni inyakanyaka mfowethu. Bathi nginesifo esingajwayelekile angazi mfowethu ukuthi le nto ngiyimisa kanjani. Ha wena Donda uthuswa ubala nje. Izifo ziyafika zedlule nje. Usazophila nje nawe njengoba bonke abantu. Usho kanje Ncinza. Hey ngiyakutshela ngempela. Into eyinkinga weNcinza ile yekusasa. Wena njengomuntu ongathi uyabonabona awungibonise kulokhu kwekusasa ukuthi kuhamba kanjani. Khululeka wena Dondo. Yazi ikusasa lakho lifana naleli lami. Usho kanjani manje? Ngisho ngoba mase kukusasa nakuwena kuzobe sekukusasa nakumina. Inamhlanje lizobe selifana nayizolo. Hawu, kanti uzongibhedela. Ngiyakutshela nje. Imbudane lento ongitshela yona Ncinza. Hayi hamba Ncinza hamba, ayikho lento ongitshela yona, ayikho nje straight, into engekho lento ongitshela yona Ncinza. Hawu mngani wami. Hayi hamba impela Ncinza, ayikho lento ongitshela yona, bye. Hayi kulungile, sala kanjalo-ke nekusasa lakho lelo. Ngicela ngibuze wesokhulu, uma kusuke kukhulunywa ngekusasa kusuke kukhulunywa ngani? Hhayi into elula leyo. Ikusasa phela usuku olulandela lolu lwanamhlanje. Yilokho nje kuphela. Nakukho okunye. Wena-ke yini ikusasa lakho? Hhayi into elula leyo. Ikusasa lami yinamhlanje. Kanjani? Phela nakusasa futhi ngizobe ngithi yinamhlanje. Angisazi, musho kanjalo mfowethu. Kunjalo nje. Yabona-ke Dondo bani, sofika ekugcineni. Mina ngizoyilungisa le ndaba yakho lexakile yekusasa. Yabona intombazane ethi awunalo ikusasa, ibikudakela. Umuntu ongenalo ikusasa, umuntu ozofa namhlanje. Yabo. Futhi indaba yekusasa akuyona into okumele ulokhu uyijulela kakhulu ngomqondo. Yabo. Okay. Wena-ke lithini ikusasa lakho? Mina ikusasa lami njengoba kumgqibelo namhlanje. Yebo. Ngithi umgqibelo namhlanje. Yebo. Kusho ukuthi ikusasa lami isonto. Phela nje. Oh, sengiyabona. Yeah. Okusho ukuthi lento yekusasa kufanele uyifake kakhulu engqondweni, akufanele ube serious. Into engasho lutho mfethu lento yekusasa mfethu. Ungahambi udlala abantu. Ikusasa into engathi shu vele, into engasho lutho leyo. Sengiyabona. Nofanilanda madoda, hey hey hey, yabona nina nofanilanda ngampela, kade nanivelelwa iy'nkinga. Cha asijajani, mina ngake ngadla ukudla okungenasawoti ngenxa yokungazwani nomakhelwane. Hayi nami ngenzekalwa inkinga la madoda. Ngivele ngingena ekhemisi, ngithenga umuthi wesisu, angiguli inhlobo, ngavele ngawuphuza umuthi wesisu. Ngithi ngifuna ukuzenza uphuza ekhemisi. Hey mina-ke madoda ngake ngahlala 5 years eThekwini ngingabuyi. Ngibhungukiswe nje ubumnandi bukabhanana. Ungayithini leyo nto? Kweli kabhanana. Hayi mina-ke bafowethu ngaye ngavakashela eThekwini ngizwa kuthiwa kunedudla. Ngiyofuna nje isidudla esisodwa. Ngafika ngaqoke ngisho naye esisodwa isidudla lesi. Hey. Hey guys, don't feel embarrassed. Hey, sathi ukukhuluma kancane nodaba. Ngizombona libandla. Yazini inkinga. Iqonyo kweyishimane isheshe zihlezi zifuna ukuyiveza njalo ukuthi zona, yabo. Hey usho uliphinde. Uvele ubone ukuthi la ithishu isohlanyeni. Ngisho ideba ngisho lishiphile. Isimanga. Nangu-ke mina wensizwa, ngivele ngingena e-police station ngiphethe i-tape measure. Ngithi ngiyokala phela ingalo yomthetho ukuthi yinde kangakanani, ngiyokala ubude bengalo yomthetho. Ngiyayitshela. Hayi. Hhayi-ke mina-ke ngayiphonsa-ke iramu esikhotheni ingabolile, ngithi ngizama ukuzenza uRamaphosa. Hey madoda, angibopha-ke amaphoyisa ngime nenja phambi komnyango wa-KFC. Ngithi nami phela ngizama ukuzenza imenenja yakhona. Hawu, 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 hawu madoda. Hayi bo. Hey. Ngayithatha-ke iy'mpondo zembuzi ngayibhuqela emanzini ebhakedeni lamanzi. Ngithi ngifuna ukuphuza amanzi amponjwana. Hayi bo. Hayi bo. Wena wazi kahle. Hey mina ngeke umsebenzi sengikhushuliwe esikhundleni sengiyi head of security. Hayi. Ngeke ngivume mina ukuba ikhanda le security. Hayi, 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 hayi. Awukanga. Hey ngasifaka umadoda nami ispeaker sami elokho efrijini. Ngithi ngifuna ukudlala ingoma ezipholile. Hawu, hawu, hawu. Hey mina-ke okokugcina ngiciba futhi engikwenzile ungifikisela amahloni. Hey yazi ngake ngabhema upetrol bafowethu kanti ngigqoke imbadada. Ngavele ngasuka ngethayi ngayongqubuza odongeni. Hawu. Hayi, hayi, imhlola ngempela. Hayi. Wenzani? Yazi izolo nami bengihashukile. Angipholisanga amaseko ngavele ngaqonda straight ehholo lamakhanya. Kuyakhona ngabamba iqhude lakhona. Khuluma nawe nje ngilinqumile. Hayi, Waphela sekuphara-ke lokho. Hayi ngeke, hayi ngeke bafowethu. Uyaganga, uyaganga. Uyaganga. Manje fanele ngihambe ngobuyela emakhaya lolu daba. Hayi kahle phela, hayi.